Ngiyabingelela kubona bonke abalalela umsakazo emakhaya ngamakhaya lapho ofinyelela khona. Imini yesabatha mayibe inhle kwabangcwele. Inkonzo ithulwa uNkosana uMhlengi wakangubane ezweni laseMkhomazi, kodwa ngokuhlala kwamanje ngikwamakhutha. Tempeli engiguqa kulo kuseHlalani Temple eManzimtoti ami. Ngizawucela ukufunda incwadi yamaHebheru 12 ivesi lakhona elika 28 ifundeka kanje: ngakho-ke lokhu samukeliswa umbuso ongenakuzanyazanyiswa, masibonge ngesingamkhonza ngakho uNkulunkulu ngokumthokozisa nangokumhlonipha nangokuthuthumela. Amen. Cela ukuthandaza. Nkosi Jehova, siyabonga nokubonga Nkosi umsa wakho nothando lwakho. Sigcinile Nkosi ukwashaya lesi sikhathi umphefumulo uhlangene nenyama. Sipheke Nkosi indlebe zokuzwa izwi lakho esilethulelwayo manje ngomsa wakho naphakade. Amen. Bantwana bahle benkosi enkulu yasekuphakameni, ngithanda ukuba ngikhulume ngalombuso esifunda ngawo kule ncwadi yamaHebheru. Athi uNkulunkulu samukeliswa umbuso ongenakuzanyazanyiswa, masibonge ngesingamkhonza ngakho uNkulunkulu. Sisenyangeni kaMashi, inyanga kaMashi lapha ebandleni lamaNazaretha, inyanga ekuyinyanga ekugujwa ngayo ukufika Kobunazaretha lapha ezweni lakithi eNatal noma kwaZulu. Ngokujwayelekile wafikela uShembe eThekwini. Ingakho lo mhlangano kuyaye kube umhlangano waseningizimu, kuyaye kube umhlangano wamampondo. Uma sibheka ngokomlando ukuza nokufika komprofeti ubabamkhulu Isaiah Shembe suka eHarrismith ezeNatal, wayezendaweni angayazi, engenaso nesihlobo azolala kuso. Wayengenaye ngisho umngane owayemethembile, kodwa wayethunywe yizwi likaJehova elalilokhu likhulume naye limnika idirection yalapho yakhona. Ngomhla ka-9 March 1910 umndeni wakwakhona owawuvakashele lapha eSouth Africa uvela eNgilandi wawuzochitha amaholide awo ePortshepstone. Ngokweprofeshini babe ngabahloli bezinkanyezi, lokho kubizwa ngokuthi ama-astronomers. Babona ngelinye ilanga mabethatha izipopolo zabo behlola umkhathi, base bebona inkanyezi eyayinomsila eyayihambela phansi, ibukeka sengathi ngawa noma yinini. Okwenza bayilandele njalo. Ithema beyilandela lenkanyezi, ithema ifika lapha eNanda kaMsikatshani lapho eyawela khona. Inkanyezi yawela lapho namhlanje sesikwazi ngokuthi kukwabheka bezayo khona, kodwa umsila wayo wawela ngale komgaqo lapha khona ekunomuzi wasekuphakameni. Lesi siga senza inkosi uMqhawe Ngcobo eyayikhona ngaleso sikhathi ukuba ikhiphe izinkabi ezimbili yayisikhunga lenkanyezi, ngoba wayenalo ulwazi ukuba isimo esinje sasezulwini okubikezelwayo ezweni lasemaqadini ukuba kukhona umuntu wasezulwini ozayo. Ngakho-ke lenkanyezi siyithatha njengokubikezela Kukashembe, ngoba wafikela ekuphakameni. Umuzi wasekuphakameni wazakhela yena wona uqobo, njengoba nibona kukhona izithombe lapha khona etholakala kukhona kuthwele. Ubabamkhulu wabe sethenga ngisho amaplazi nezindawo zebandla, wakha izimishini zebandla lamaNazaretha, wayesekhothama ngo-1935. Uma-ke ngingena ngigxila ekufikeni kukababamkhulu lapha ezweni lakaZulu, ngikubalulile ukuthi ekufikeni kwakhe wayengenayo indawo ehamba elala ezintabeni, waze waqamba isihlabelelo sokuqala. Lesi sihlabelelo sahlatshelelwa ngabantwana esithi: Nkosi sikelela obaba, noma ezula ezintabeni engenayo indawo yakhe elala emahlathini.
iqhubeke ithi inkosi sikelela ubaba wena uyisihlangu sakhe noma ezule ezintabeni elala emahlathini. Kukhona ivesi lapha elithi zijabhile namhla izitha zethu ezazihlekisa ngathi sisazule ezintabeni silale emahlathini. Namuhla nkosi makube njalo masijabhe izitha zethu ezazihlekisa ngathi sisalale emahlathini. Uvesi 4 walesi sihlabelelo ilapha khona aloba uShembe wathi ngomthandazo walabo bantwana babehamba behlabelela le ngoma emva kwakhe uJehova wasilalela silale emahlathini ngoba namhlanje ibandla lineyindawo umhlaba wonke kodwa uShembe wayengenandawo kodwa ngomthandazo walabo bantwana babehamba behlabelela emva kwakhe ubufakazi bokuthi uJehova wabezwa imithandazo yabo. Uma ke ubaba Ilanga ekhuluma ngalomuzi wasekuphakameni uthi umuzi wasekuphakameni wakhiwa ngo-1914 kanti uthe Nhlangakazi ubaba mkhulu waqala ukuya khona ngo-1913. Lokhu ke kuchaza ukuthi umprofeti waya eNhlangakazi ungakabibikho umuzi wasekuphakameni. Ubaba mkhulu wayesehambe iminyaka emithathu elala ezintabeni wabe sethi amaNazaretha akabe nomlindo ukuze uNkulunkulu awaphe indawo. Babe semzini kaJani Dambuza ngalolu suku umhlaba eqala ukukhuleka. Bacela uNkulunkulu ukuba abaphe indawo lapho amaNazaretha engaphumula khona. Nempela ke uNkulunkulu wabezwa ngoba umthandazo wabo namhlanje umuzi wasekuphakameni waba khona. Uma ufunda isihlabelelo 136 sizwa ubaba mkhulu lapha ehlabelela ethi mina ngabizwa yizwi lakho ngasuka ngakulandela uthi ngashiya izwe lakithi ngasuka ngakulandela. Wangibiza Nkosi ngezwi lakho ngalalela izwi lakho ngashiya inzuzo ngezwi lakho ngasuka ngakulandela. Endaweni ethile wayihlangabeza inceku yakho ngezithunywa zasezulwini yasuka yakulandela ubaba waba yize kimi ngalandela izwi lakho umama nodade wethu ngabashiya ngakulandela. Uma ubaba mkhulu umprofeti eshiya umuzi wakhe waba nesililo amakhosikazi akhe nezingane zakhe bakhala bebhuquza phansi. KwaShembe kwenzeka isimanga esasingakaze senzeke emhlabeni ukuthi indoda ishiye amakhosikazi ayo iwathanda nezingane zayo izithanda kodwa izishiye ilandele izwi likaJehova. Lamazwi akhulunywa nguJesu kuMateyu 10 verse 37 athi othanda uyise nonina kunami kangifanele nothanda indodana nendodakazi yakhe kunami kangifanele. uShembe wawafeza ngoba washiya wonke umuzi wakhe walandela izwi likaJehova. Ephuma emzini wakhe uShembe wabuye wazihlanganisa nezinsizwa zebandla lamaweseli waqala washumayela khona izwi likaJehova. Kodwa okwakhe kwakuhlukile ngoba wayebuye athandazele abantu baphile, into eyayingaziwa lapha ebandleni lamaweseli. Lapho kwakunemfundiso khona yokuthi ukuthandazela abantu kwenzeke izimangaliso akusekho. Kwagcina ngesikhathi sikaJesu nesikhathi sabapostoli. Uma ke uShembe ubaba mkhulu esaseweseli kwafika izwi lokuthi kumele abhajadiswe ngokwebandla lamaweseli athi wona akapapatisi. Izwi laselithi akafune ibandla elizombhabhadisa. Wabeke uShembe sethola ibandla igama lalo kwakuyiBaptist Church ngo-1906. Wabhajadiswa ngumfundisi uLeshega wayengumholi waleli bandla. Labuya ilizwi kuShembe laselithi hamba uye eMpumalanga kulapho esohlangana khona. Wayeseyasukana ngempela ngokuyalelwa izwi. Wasuka eNtabazwe waze wafika eNatali. Mhla efika eNatali usuku kwakuwumhla ka-10 March 1910.
Eqinisweni umhla ka-10 March usuku lokufika komprofeti lapha eNatali. Ilokho okuyikhona okukhulu ngalolu suku ngoba uma sikhuluma ngobuNazaretha sikhuluma ngobuNazaretha obabuvele bukhona according to iBhayibheli. Isifungo sobuNazaretha sasivele sikhona kodwa lapha ke ezweni lakithi eNatali ilapha bavuselelwa khona umprofeti ubabamkhulu mhla ka-10 March. Lolu suku ke ngokujwayelekile amaNazaretha ayaye alifanise noKhisimusi wawo. Lokho ke kwakwenzela ukubulawa kwalomgubho ka-25 December kumaNazaretha. Ngoba uma sifunda ngisho embhalweni imibhalo ekhona iyawuchitha u-25 December njengosuku olufanele ukugujwa ngabantu abakholwayo. Nokho ke bakhona abantu abakholelwayo kulo baze basho nokuthi usuku lokuzalwa kwendodana kaNkulunkulu enguKristu. Singekuqondeke futhi singekuchaze ngokujula lokho mhlasimbe ngelinye ilanga masilithola ithuba siyokwazi ukuthi sichaze ngokombhalo ukuthi umbhalo uthi lolu suku kwakusuku olunjani. Kodwa ke sisendabeni kababamkhulu ngoba ubabamkhulu alukho usuku lapho elibhalwe khona phansi noma olukhona emlandweni ekuthiwa lolu usuku owasungula khona ibandla lamaNazaretha ngoba ufike lapha eNatali evele esewenza umsebenzi wasezulwini. Futhi ke ubabamkhulu alikho negama lebandla elaqanjwa ngalo ngaphandle kokuthi ngamaNazaretha okuyinkolo ekhona ukusukela kwiBhayibheli singasho ukuthi yavuselelwa. Ubabamkhulu wafika washumayela eThekwini mhlazana efika ngalolu suku lamhla ka-10 March 1910. Wafike washumayela eThekwini namaphethelo konke indawo koManzimtoti koMakhutha nakoMbumbulu. Njengoba ngibalulile ukuthi ithempeli lakithi lisehlalana eManzimtoti lapha khona uNkulunkulu owayekade esuka kwaMakhutha kaBhengu efuna indawo yokubhabhadisa wathi mayefika lapha kumfula okhona eManzimtoti lapha afika abhabhadisa khona abantu bakhe. Ngokweyimanga uNkulunkulu azenzayo khona lapho kuleyo ndawo kwabe sekusuka abantu sebemlandela base bethola indawo yokuguqa beyinika indoda yakagcwensa nayo yayisimlandela uNkulunkulu lapha eManzimtoti kwafelekisi. Lapho ke khona ekwavela khona leli thempeli lakithi okuyisehlalana. Uma ke uShembe shumayela yonke indawo nako maqadini washumayela khona nasemakhosini akhele khona. Wakwazi ukuhamba washumayela nelakwaZulu kuzo zonke izindawo. Kuthe ngonyaka ka-1913 uJehova wabe seqala embizela entabeni yaseNhlangakazi. Njengoba siphuma nje emhlanganweni kade sinawo ngoJanuary phezu kwentaba eyingcwele yomhlangano. Ziningi ke isigigaba ezehlela uShembe uma esebizwe uNkulunkulu esesentabeni yaseNhlangakazi. Ezinye zazo asinako ukuzibala lapha. Ngoba uShembe Nhlangakazi wahlala izinsuku ezingu-14 elindele uJehova. Kodwa kulezo nsuku abezihlelile eziwu-14 kwakufika yonke imimoya ngeenhlobo zayo. Ifika kuShembe ifike yithi esikubizele lapha kule ntaba samukele. Uthi uShembe yayifika imimoya ngokwahlukana kwayo kodwa akaze ayemukela ngoba owayembizile wayengakafiki. uShembe ke wahlala lezi insuku ezingu-14 njengoMose wabonana noJehova entabeni yaseSinayi. Nokulapho wamukela khona imithetho kaJehova wakha nomphongolo wesivumelwano
ngokuyalwa nguJehova. Sicela ukuma lapha inkosi iyawubusisa abezwile. Amen.